Uyingcwele wena Thixo ngekhetha inkosi esekuphakameni. Isabelelo 2:28 verse 5. Ngicela ukuliphila futhi. Uyingcwele ngiyibingelela ihamente yonke ingcwele yamaNazaretha egameni lenkosi ethu uShembe unyazo lwezulu. Amen. MaNazaretha ingcwele ngigcuma nje kuqala ngoba ngibalekela ukuthi kuzoze kufike nabanamagama amnandi nabanesisoka nabazokhuluma kahle ngalo Shembe. Mina kade angizile futhi kuzokhuluma into enjalo, kodwa ngizobonga uNkulunkulu asekuphakameni. Ngibonga ukuthi MaNazaretha namhlanje kunjena nje la akekho wayazi ukuthi kwakuke kube nje. Ngikhumbula ukuthi eminyakeni edlule ngangisemncane kakhulu, wawuthi ufika la ufike kukhona umama lo yedwa, kukhona amakhosazana amabili, ngifike ngihlale nami la ngedwa. Kwafika isikhathi la ngiqala ngikwazi ukufunda, ngithi mangifika kuthiwa ngifunde. Bayazi ke abanenhlanhla yokufundisa umthandazo ukuthi ukufunda ekseni nasemini namhlanje nangesathi lilandela ekseni nasemini angelizayo ekseni nasemini akumnandi. Mhlambe kuhle nje ufunde bengasazi abantu ukuthi uyayufunda uthini, noma uhlebelela mhlambe uyigagu kangakanani. Kodwa kwake kwafika leso sikhathi leso nami ngake mangifika mawuqhamuka ekhaya uqhamuka ngale kwentaba. Ngangifike ngihlala etsheni laphayana mhlawumbe ngangezo grade 6 grade 7. Ngihlale ngikade ukuthi ukhona lofikayo. Nalesalwazi engangihamba naso uthona ngalelo langa naso sikhathalile sithi hayi angiye esontweni kodwa nina ngifuna khona. Kothi ubona kweqhamuko yedwa. Befika lo yedwa kodwa mase egqoka bese ngewuthi isikhathi sesondele. Sifike la kube abantu ababili nje abathathu, obama babili babengaze bengeqa kwabahlanu. Kwakusizi nje lodwa. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu asekuphakameni unyazo lwezulu ukushintshile lokho. Noma ufike nabashi ngekho usukufike nje wazi hayi ngethempelini. Ngiyithola nje mhlambe leyo nhlanhla ukufunda umthandazo mhlambe engayitholi futhi akunankinga. Kodwa kwaba nesikhathi la ngangufunda ekseni emini ntambama ekseni emini nsuku zonke. Ngiyabonga abangcwele kuShembe usikhumbulile. Engathi bengakhumbula udade wethu
nabafowethu ngoba nalapho futhi ngangengedwa babekhona abanye kodwa simahlangana nabo namhlanje ungazi ukuthi uzothini ngoba ulimi esikhuluma lisefana. Ngiyacela mhlambe noma sekuthandazwa ke sikhulekele ukuthi mhlambe umuntu besephukile phela kodwa akabuye nenhlansuthi ngokunjalo enye yamithisa nje bese hamba umuntu angaphinda abuye uhlangane naye ngelilanga ke engasakwazi kuma ngomlenze wodwa ekade bangcwele uNkulunkulu asekuphambi bengasikhumbula angisumeli ngona ukuzoshumayela bengizosho lokunje siyabonga uyingcwele uThixo ngoba namhlanje entwenhle kunje ngiyabonga inkosi useningizile amen.